Sanibonani kanzakwethu. Niyabona kanzakwethu uqale kusiya umuntu obeka ithemba lakhe kusopolitiki. If there is one thing that we need to get rid of in this country, ukuthi sibe nosopolitiki ophethe izinto zezwe. Because laba bantu, they are beyond repair. Laba bantu cannot be salvaged. Laba bantu cannot be resurrected. Iy'nhliziyo zabo zi-damaged, imizwa yabo i-damaged. Akuyona futhi inkinga yase-South Africa kuphela. That is the whole continent of Africa. All 1.3 billion people in Africa bayahlupheka. Alikho izwe lase-Afrika eselikwazi ukunqoba i-economy, elikhulisa i-economy yakhula nabantu bakhona. I don't know much about Rwanda and Burkina Faso ukuthi kuhamba kanjani. eBurkina Faso basaphila ngethemba ngoba izinto ziqala ukushintsha manje. But nje in a bigger aerial view, helicopter view, a black politician will never. Yabona uma usaphila uhlala ethembeni le politician, khohlwa. I-politician umuntu ongeke akusize ngalutho, umuntu okwenza kube official ukuthi ukukhuluma amanga namathemba anqunu is a way of life. Ngiphume eGermiston manje. Bengithi ngiyofuna inyama because it's my birthday. Ngithi ngifuna ukushisela iy'ngane. Mangifika eGermiston ibhusha livaliwe. Kusebenza uTops noSpar. Ibhusha liseduze kwelokhuzana kodwa livaliwe. Livalelweni because kuthiwe kudilwa nabantu bokufika bangenawo amaphepha. The entire Germiston city ifakwa ama-shutterproof doors. The whole city. Where is MMC for small and medium enterprise? Where is the Minister of Small and Medium Enterprise? I think bekuwusuku lokuthi bavakashe namhlanje bathi let's walk around the cities. Njoba kuyi-march and march, bathi sicela nisinothele zonke iy'tolo ey'valiwe. Asikho isitolo sama-Pakistan esivuliwe eGermiston. And they control that market. Noma Somalian. Asikho isitolo esivuliwe. All streets, shops are closed. But these are foreigners that we thought banamaphepha. Why are they closing and not trading today? Because uMarch and March ushilo wathi iy'tolo azivulwe and akukho ngisho sisodwa isitolo esicekelwe phansi, but zivaliwe. Zivalelweni. So kahle kahle kusho ukuthi amaphoyisa bekufuneka namhlanje amake-register. Kusasa ekuseni avuka ababuza ukuthi ndoda ubuvaleleni izolo. Because clearly kuthiwe abantu kumele bahambe abantu abangenamaphepha. Wena ubuvaleleni izolo. Ube u-MMC or MEC or Minister of Small and Medium Enterprise, this would not be a holiday. This would have been a day for assessment. Bafethu ngifuna ungitshela ukuthi ukube labantu abafikanga kuleli lizwe. Zonke lezi iy'tolo ngabe zivalwe kanje from 1994 ngabe zinama-shutterproof. All streets, all. Ngabe akekho noyi-one umuntu omnyama ovula isitolo lapha edrobheni. Kusho ukuthi bonke laba bantu abazange banikezwa ama-permit okutrade lapha edrobheni abamnyama. Ngoba phela ufuna beyivuliwe lezi iy'tolo, ufuna beziya-operate namhlanje. Wonke ama-permit umasipala nohulumeni uwanikeza ama-foreigners. Ama-permit okurana i-CBD. And I want to believe naseThekwini into efanayo. I want to believe naseBloemfontein kunama-shutterproof yonke indawo. This is an eye-opener ukuthi uqale kusiya umuntu obeka ithemba lakhe kumuntu oseyithe uyisopolitiki. That person will never help you with anything. It's a smooth tongue. It's a sweeter. Ayikho into azokusiza ngayo. Kusho ukuthi the allegation ukuthi laba bantu bayitholile ngempela isamba semali, uhulumeni ngempela wasidla isamba semali yabantu bokufika. How can you allow umuntu ofikelana wathi you are my brothers
ezweni lethu nezwe lenu we are brothers. If we are brothers, why udla idolobha lonke? If we are brothers, why uhulumeni ekubona kunormal 100% CBD space sibe sabantu bokufika sonke siyamavila sonke ngaleyo ndlela eSouth Africa, all of us. Ukube kuthiwa bafika ngalabo abantu iGermiston yonke ngabe kunama shutter door proof, ngabe ayisebenzi, ngabe from 1994 akekho umuntu operator kulezi ayitolo. Is that true? Sure. Yo. Ufuna ukuthi yonke lamadolobha zonke lezi izitolo ezivaliwe, le misebenzi yakhona was not gonna make a difference to South Africans. It can only make a difference makhodi foreigner li-owner lesa sitolo. Labantu abasebenza laphana bahola malini kulezi izitolo? What is it doing kwi-economy yabo? Bonke labantu abasebenza kulezi izitolo bahlala eMjondolo le kaki Germiston. Kwafika iforeigner kwandi Mjondolo. Le Mjondolo ebingekho. Gcwele le Mjondolo bonke abantu abahlala eMjondolo lapha basebenza kulezi izitolo zama foreigners. Bahola 250 ngesonto. Probably, I don't know. Ihlazo. Ichilo. Imasha isisize. We must remove politicians. Kusale abantu phaqabala eSouth Africa. People who are prepared to be accountable to their own citizens. People who are prepared, abazoba satisfied into abayiholayo nabayidlayo. Uyazi ukuthi South African government is the most highly paid government in the world, globally. Ongqongqoshe bethu, they are highly paid in the world. Buka nemoto zabo, ama-entourage abawenza, bahamba ngemoto eziwu-7, 8 ney'thuthuthu. Ehamba nje emhlanganweni yokwenza into engasile corruption, but ngoba into akwazi ukuyenza nge-state vehicle uyakwazi ukwenza, uyosayina ama-deals a-dirty ngemali ayihola from 7.5 million people who are employed in South Africa. They are highly paid, yet they are the most corrupt government that has got no output. Abekho ngqongqoshe abahola, ngisho upresident wethu is one of the top paid president. Amazwe ase-Europe awakhokhi imali ekhokhwa ama-South Africans, kodwa asiyitholi service. Sesikhipha imali enkulu kangaka, still service asiyitholi. Kuyishwa engikubona edolobheni namhlanje ukuthi egameni le-brotherhood, egameni lokuthi basibhacisa nathi sasisebhacweni emazweni abo basisiza, kufuneka kudliwe idolobha lonke. Yo, siyabonga.